Amen. Kuyakuthunga zama ukucwilisa indoda yakufundisa ukubhukuda. Amen. Uyena kwangi-introduce kulento mina ngikaze ngikhonze kwindawo ngisemarumeni. Washumayela ngalithatha lento alibonke igama lenkosi. Okuningi makukhunywa ngensindiso ngikudle kuye alibonke igama lenkosi. But ngafunda into eyi1 ukuthi ngamlingiseli. Ngoba ezulwini khona yonke imishini. But i-microwave ne-photocopy machine ayikho. uNkulunkulu akafudumezi futhi akafotocopy. Yeah. Alibonke igama lenkosi. I don't know lama verses ayi2 uzowezwa ngendlela engwezwe ngayo yini uNkulunkulu uyihlulile impilo yami la. But ungibambele lokho. Indlela uNkulunkulu enze ngayo izola akenze ngayo kusasa. Into esixabanisayo masikholwa ukuthi uye eBible College bese ucabanga ukuthi uNkulunkulu uyamazi. Yeah, no one can understand God. Every time uNkulunkulu mezokuphakamisa ukuxabanisa nabantu. Nangendlela enze ngayo izola akenze ngayo namhlanje. Indlela aphakamise ngayo omunye umuntu ngeke ayiphakamisa wena ngayo. Sometimes you can use a problem to solve a problem. Asebenzisa izitha zakho ukuphakamisa. Sathana asebenza ama friends ukushaya. Indlela enze ngayo ukubhengu akazokwenza ngayo kubabo NJ. Indlela enza ngayo kubabo NJ akazokwenza ngayo ngami. Into edala ukuthi amabandla singakhuli sifuna ukufotocopy kanti uNkulunkulu ufuna ukuqhubeka. Amen. Ake sifunde ke John chapter 11 as long as John chapter 12. Siubone lo myalezo bazalwane. Ngokuka John chapter 11, John chapter 12, 2 verses. John chapter 11 sengiyafunda ke bazalwane. John chapter 11 ngokuka John chapter 11 ukuvuswa kaLazarus alibonke igama lenkosi. Verse number 1 kufunda kanje. Kwakukhona othile ogulayo, uLazaru waseBetaniya umuzi wakubo kaMaria nodadewabo. uMaria kwangunguye owagcoba inkosi ngamafutha wasula inyawo ngeinwele zakhe. Umne wabo uLazarus wayegula. Ngakho ke odadewabo bamthumela bathi inkosi lo omthandayo uyagula. Kunezinto ezi3 engicela uyibheke la esiphindiwe ezithothology lokuthi wayegula ogulayo uyagula. Verse number 1 kwakukhona ogulayo Verse number 2 umne wabo uLazaru wayegula. Verse number 3 bathi bheka lo omthandayo uyagula. Yakubona ukugula oku3. Wayekhona ogulwayo wayegula lo omthandayo uyagula. There's an emphasis ne repetition yokuveza ukuthi la ku chapter 11 Lazarus wayegula. Mawusifunda istory basuke bayilahla kuJesu ngoba mhla uLazarus egula uJesu akazange aye ukuyombona ngoba basuke bathi lo omthandayo. Angoba bathi uLazarus uyagula. Basuke bathi lo omthandayo. Bacathi mabethi lo omthandayo uzoshesha kanti uNkulunkulu akagwazelwa. Ngifuna masiqeda la uphenduleke uwenza kanjani mawukhipha kweshumi unikela ungcwele uthandaza uthi uyathandaza uNkulunkulu angakuphenduli. Lazarus wayegula kwathiwa inkosi lo omthandayo lo omthanda kakhulu uyagula. Wathi uJesu angizuya. Leli iBhayibheli wagula waze wafa. Just imagine ukuthi kwakuthiwani kubo kaLazaru egula umfundisi wakhe akekho. Babethina abantu abakhulumayo nasemncwabeni Jesu akafikanga. Chapter 12. Ngakho kwakuyinsuku ezisithupha ngaphambi kwePhasika uJesu wafika eBethaniya lapho wayekhona uLazaru. uJesu amvusa kwabafileyo base bemenzela ukudla. Alibonke igama lenkosi. Base bemenzela ukudla. uMartha wayephaka kepha uLazaru wayengomunye obahlezi ekudleni. Chapter 11 lo baba uyagula uyangcwatshwa azanuke. Chapter 12 uhlele etafuleni uyadla. Chapter 11 uyagula wangcwatshwa waze wabola. Chapter 12
uhlele etafuleni uyadla. Ngifuna sibheke ukuthi indlela uNkulunkulu enza ngayo ayifani nathi. Why uJesu mabembiza kuthiwa Nkosi woza, wathi uJesu angiyi? Yino manje babetatazela but uJesu angatatazeli. Ngoba sometimes ukutatazela uNkulunkulu ayihlalele. Bona babetatazela omada babetatazela ukuthi babebona indoda igula ku chapter 11. uJesu relaxisa ukuthi yena wayengabona u chapter 11 kodwa wayibona u chapter 12 ku chapter 11. Ake ngiphinde bazalwane, uNkulunkulu okwazi ukubona ichapter elandelayo. Thina sitatazeliswa ichapter sikuyona kodwa uJehova ubona next chapter man. Ngifuna kuwena ukukhuluma ngepain ka chapter 11 neblessing ka chapter 12. Ngeke uhlale etafuleni nenkosi ku chapter 12 kanti ukhalanga ku chapter 11. Ake ngiphinde futhi ngeke uenjoye. Kade ngitshela abanye abazalwane okhosini nabanye abafundisi ngithi ungambona uNJ enetende elikhulu elithi Gotsami, ngibatshela even enkonzweni bengibatshela enkonzweni kuqhwele mfiki ngithi le ndoda ngabo 90 91 92 93 94 95 96 97 zonke inkonzo ebirana ngeGotsami bekuyisalary yakhe. Azaxabane nonkosikazi wakhe kuvala ugesi esebenzisa amplify ispeaker SU1. There are people abamaze uNJ ku chapter 12. Usungaqhamuka ukuthi lo muntu odrive imoto engaka kanti awazi u chapter 11 wakhe. Yeah, he is the God of chapter 12. But before you enjoy my benefits ka chapter 12, uzodlula ku chapter 11. And to chapter 11, the clock is against you. I used to say every time uNkulunkulu mezokuphakamisa ukubeka ku chapter 12. Njalo uNkulunkulu mezokuphakamisa uhlehlisa indoda enomlomo eduze kwakho. Ngoba kafuni mawusuphezulu kube khona umuntu ozothoka ukuqala nje. Every time umibandla lizoya phezulu uNkulunkulu akancane ukwenza ukuthi labantu abanezimali baphume. Nathula manje. Mangangena ubaba uMsholozi la noma ngene uObama noma ngene ubaba Madiba eza kimi ezongisayinela icheck. Nonke ningavula isikhala la. Nivula isikhala. Yabo nivule kuzindoda enkulu ize kimi. Every time indoda enkulu ikathenda izokathenda ubone ukuthi abantu bahlehle. Manje ngingakhulile ngicabanga ukuthi ngiyangihlehlela kanti anihlehli nidedela indoda enkulu ezakini. Every time uJehova ezempilweni yakho ubona ngabantu akade bekusiza behlehla, hayi ukuthi bayahlehla badedela uJehova omdala wethu. Ungabona ngathi abantu bayahlehlela nabantu bekade bekuthandazela ungahlehlelwa nayikomiti nayiphoti kanti uJehova useyazwela. Kunabantu ethi mawuphumelela bacabanga ukuthi bona mani uJehova uhlehlisa bona mesezoze empilweni yakho. Every time mesezokuhambela kuhlehla abantu akade bekuphakela. Chapter 11. Ake shela uNkulunkulu izandla ngo chapter 11. He's the God of chapter 11. And every time uNkulunkulu mezokuphakamisa, let me take a chair. Khona uzoyizwa kahle lento. There are things esiyithandazelayo kanti asasenzana. Uma ungaka, let me say ungaka, uthi inkosi ngisuse kule level ungibeke kwile. iChristianity buqayi ngoba iyona nkolo ebeka uSathane ngaphansi kwenyawo. Angcono ukuba usehlombe. Manje suke yambeka ngaphansi. Njoba mina ngimla yini ngaphansi kwenyawo? Sihlalo. Yini ngaphansi kwenyawo? Mangilo mthandaza ke
Nkosi ngisuse kule level. Ubaba ungibeke kule ya level. uNkulunkulu akanwebi mina kodwa unyusa isihlalo.